ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Egoli kaNdongazi yaduma kaZitolo zisabalele kaMntana Mwendelephi no. Awu Nkosi yami siyanibingelela eCape Town eKapa lodumo, sinibingelele eMpumalanga, sinibingelele kanjalo naKwaZulu, sinibingelele eEastern Cape, sinibingelele eFree State. Kona wonke nje ama province ongawacabanga ko Northern Cape, ko North West, siyanibingelela ingane zakwethu, sinibingelele nasemazweni aseAfrika, sinibingelele futhi nasemazweni aphesheya kwezilwandle. Siyanithanda ke ngendlela eyisimangaliso. Siyabonga ukuthi nihleze ninathi ngaso sonke isikhathi. Siyabonga ukuthi nilandela uhlanga media ngalendlela nililandela ngayo. Siyanithanda kakhulu kabuhlungu kanjani bafethu, aniqhubekeni nilithanda uhlanga nalo uhlanga lizonithanda ngokuthi lokho lizoposta nje lezo zinto eniyifunayo. Kanti ke igama le channel uhlanga media, kanti ke igama le show iHwaya Mina. Ebatini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina igama lami ke nguthabisa wakacela uqumba amaqumba lalaqombisa lesele lentaba umbhinyilika intaba ethe ngapha shona ngapha athe beyivimba ngapha bishona ngapha umavinjwa nge1000 ngomavinjwa ngestina ngomavinjwa ngenkulungwane. Igama lami mina nguJumping Castle, azamaningi amagama. Namhlanje futhi sinolunye uTalatiya, sinolunye uTavatava. Ake sihambe siye studio siyobona ukuthi ngabe namhlanje sibaphatheleni. Sikubengele mbukeli lapho ngasekhaya, igama le show iHwaya Mina kanti igama le channel uhlanga media. Namhlanje sinolunye uTalatiya, sinolunye futhi uTavatava. Mfowethu siyakubengelela sakwamukela ohlelweni. Ngiyabulisa nami tata, unjani? Mfowethu sikhona ngane yakwethu. Igama lami nguthabiso mina mfowethu. I-show lethu kunomuntu osuke ekubhalele mawuzithola la. Ngiyazi ukuthi bowuzama ukubuza ngilonke ngikubalekela but ngoba sesihleli phansi kumele ngikucacisele. Kunomuntu okubhalele but usichazelile ngawo thina siyafuna ukusibuzele thina ukuze siqonde ukuthi umuntu kanjani ngithola. Yeah, igama ba. Igama mina ndimthabo mina. Wakaba. Isibongo wakwaMhlongo. Wakamhlongo. Why bo ngumXhosa? Wakamhlongo njomani obhebhe. Ukuthi kuthe ngesikhathi kokushona kwamama. Kwalapho sekunyanzeleka ukuthi mina move ndiyame ndiyohlala ngapha kuTata. So uTata ungumXhosa kahle ngoba isibongo sisebenzisa isibongo sakulomama. Okay. Bafo uma ushona ungakanani umama? Mhlambe mo estimation. Shone minyaka besilako 12 years mangicinga. Oyithama lafika la kuthatha ke. La bese lafika lona lazo nithatha base libona ukuthi hayi impilo ayisekho right nalapho nihlala khona. Because ngumama akasekho so bamele ukuthi man move ke ngiyami into. How was impilo le Eastern Cape? Impilo Eastern Cape ibibhedi kakhulu tata. Kunzima ngoba kunzima nokuthi afford into zesikole yonke into ngagqibela sendiyekane sosikole senibona ukuthi hayi ubaba wathini masoyeka isikole. Ubaba ukuthi naye ube ngumuntu othe ekambeni kwexesha kuhamba sagqibela sesingaba ngabantu abangasevani ncane ngoba igqibelene ndingumuntu ofuna ukuphindela kulomama ngoku engafuni ukuthi maniphindele khona. Ubani obesele emumva kamama? Wasala emumva kube ngumfowethu. Ulondela amayo nguye wasala ke wacabanga nguye kuzosose yonke into echeke emva. Nogogo waseshonile naye. Ugogo nakasekho. Akasekho. Okay. Kodwa bashone wena sowungale Eastern Cape. Bashone ngapha Eastern Cape. Wangalithi wangeza ukuthi bashonile waqhubeka bayihlalela. Uzibuyele nje ngoba sowubuye. Zandizwe wande because zangifike nomyalezo. Onke okundikuthole ngosenibuyile sendingapha. Okay. Senibabili manje ekhaya sekuwena nomfowenu. Sesibabili kuphela. Bunjani ubudlelwane benu? Ubhede kakhulu wena ucana. Mawucabanga yini ebangela ukuthi bube bhede? Uthi umfethu izinto esezenzile. ukuthi unijikelezele kahle kahle. Kuba
kunezinto eziyezashiywa bogogo nomkhulu ebethi bazishiyela thina sobayi-2 bathi wena bongekho beningekho mina. okay Umfowethu seyimoshe wazimosha lezo zinto ngoku eyedwa wena ungekho bendingekho mina lonke lo xesha ngifika ngoku sengixelela ukuthi hayi izimali wazisebenzisa wazibolekisa ngazo ezinye ngichazela nje izitori engingazichani. okay kodwa angithi kufanele sikukhumbule ukuthi ekushiweni kwale mali ishiwe imali kunina nobabili but ugogo benomkhulu bebazi ukuthi wena awukho ngithi futhi ayikho into ebeyisho ukuthi wena uyokubuya mhlawumbe noma uyobuya nina ngithi kuba beningazi into ke nami kwelocala okay kuba ngisemncane bafuna isitori sakho sinzima kuba mina ngiyasazi but ngiyafisa abafundi nomfundi ke nihlale phansi sibone ukuthi mhlawumbe ayikho yini isolution esingaphuma nayo enkingeni yenu ngoba ekugcineni kosuku niyazalana mhlawumbe kumele kube khona indlela yabo ekwenzeka ngayo. Usazimisela ngokubuyela eEastern Cape? Hayi bengasazimisele. Awusazimiselanga. Ngicela ukuthi ngizohlala la street. Yeah. Kunombuzo bafesike siwubuze la uthi kusukela kwani kuya ku10 ungazipha bani ukuthembeka onako uthando nalo ebantwini ubuntu ukwazi ukuphila nabantu ungazipha bani kusukela kwani kuya ku10? Ngisho nithi ngazipha u8 ngazipha u8 kanti ngo8 kuba kuyenzeka abanye abantu banganthathi ngalendlela ndicinga ukuba ndenza ngayo eright. Okay. Ndithi ngondithi ndenza right ngigqibele sendelona lezi. Uphambo. No, mfowethu ukhona umfowenu, ngakathatha umfowenu obhalile. Yeah, ukhona but ke ngiyafisa ukuthi uqala umbukele kuqala ukuthi uthini ngaphambi kokuthi siqhubekele phambili. Ngicela ubukele lapha ya kulesa screen lesiya. Sanibonani babukele emakhaya, igama lami nguSipho Mhlongo. Ngibhalele uhlanga media ukuthi lungisize nakho umfowethu efuna ungibulala manje ngiyabona ngikho safe. Ngithanga izwe kuhlanga media ukuze ngizothola usizo oluphuthumayo. Ngathi uyamuzwa mfowethu mfowenu. Andimona. Yeah. Yeah, mfowethu akho lutho olutheni engizolichaza njengamanje ngoba siyibonile ivideo. Ngiyacela ukuthi simbize ngoba ukhona around mhlambe ezokhuluma nawe ubuso nobuso sizwe ukuthi side lakhe lithini ngoba umuntu kahle kahle yena obone ngazuthi wena uzombulala since nihlala nobabili ngendlela eningakhona leti fakazela into owangitshela yona ukuthi anikho right at all nomfowenu. So ngicabanga ukuthi ukuza kwakhe la khona umehluko mhlawumbe okuzowenza and okunye bafuna engifisa ukuthi ubeke ikhanda lakho ukuthi njengoba umfowenu eza la ngifisa liba madoda nikhulume silungise ngomlomo asixabana silungisa ngomlomo akekho umuntu ophakamisela omunye umuntu isandla. Ngiyazi izinto ezikanje ziyenza ukuthi imimoya iphakame but ukuzibamba sikhulumeni size siqede mhlawumbe sibone ukuthi siyaphuma ne solution noma cha. Akuyavakala. Cela umfake qha. Bafunja? Ayi siphile njani ba? Siyaphila mfowethu. Umfowethu lo ni bafuni ngokuthi niyalamana noma? Ayi akusibona abafowethu ngokuthi siyalamana. Oma bethu abalamanayo. Oh. Yes. Okay. Baphi pho? Oh sebashona kudala bashona sisebancane kakhulu. All right. Okay. Ugogo nomkhulu bebehlala nawe mfowethu. Ya bebehlala nami ugogo ngoba wathi kumekushona abazali owami umzali ke washona kuqala kwasalo kamfowethu wathi kumzali wakhe meseshona waswalandwa wase waye Eastern Cape kwase wasala mina nogogo nomkhulu nabo kabashonile mase ngihleli nabo kwaqala kodwa washona umkhulu kwase kwasala ugogo sasala nogogo ke sahlala naye wase ke seshona ke kwase kuyimina kusalayo. Ayo. Umfowethu konke lokho akaza kubona. Lokho komkhulu nogogo akakubonanga ngoba wagcina la ekhaya. Hayi mengaphosisi isho emncwabeni wayengekho. Isho ngangimncane nomkhulu eseshona kodwa ngikhumbula kahle wagcina ukuba la ekhaya nje umfowethu
mhla kushona uma wakhe wangcwatshwa uma wakhe ubaba wakhe wafika wamthatha babuyela le eEastern Cape. Okay. Bafo siyathola ukuthi emva kokuthi kushonile umkhulu zikhona izinto abenazo nogogo futhi kukhona abenakho futhi kukhona okunye okuyimali enakushiyelo. Ngiyafisa bafuthi sichazele ukuthi kwashiwa inani. Ngicabanga ukuthi ukukhuluma kwami ngicathu uyakuzwa ukuthi khona information enginayo. Ngicela ungawaqamba manje ukukhuluma okuyikona because ubafu uyasho ukuthi uma ngabe sefikile abomndeni abanye basondela kuyena bamchazela ukuthi kuhamba kanjani. Ngicela ngane yakwethu sichazele ukuthi kusaleni sebehambile ogogo. Hayi ke ngizosho nje impela konke ngoba umkhulu wayemuntu wayinamatekisi. Wayinamatekisi nje sikhule ekhaya namatekisi ugogo esebenza esibhedlela clean. Yes, so sikhule kunjalo. Uthena kumkhulu eseshona amatekisi asala kugogo. Amanye ke ugogo ke ngoba umuntu esifazane bewumuntu nje ongekho kakhulu kulezi zinto zamatekisi. Amanye kamhlulu ugogo washo ukuthi lento iba nezimpi kakhulu. Amanye wagcina ugogo wadayisa. Wathi uma wadayisa amanye amatekisi wasakha lezi zindle kuqashiswa ngazo kuthiwa amakotishi. Uthe mase wakha amakotishi wakha nje aba u10 impela. Emva ukuthi ngoba umkhulu wayinamatekisi awu12 wadayisa ugogo u10 kwasala u2. So ngale mali yamatekisi enye ugogo wayemuntu ke othanda kakhulu ukubudget. Wathatha enye imali wayibeka ebank wase wathatha enye futhi imali wakha amakotishi ethi wenzela ukuthi nje kube khona enye into engenisa imali eceleni yisi enye imali vele wayibeka ebank. So ugogo ke bewumuntu ke othe umkhulu eseshona ugogo waqala ukugula emva kokuthi umkhulu eshona. Wawumuntu nje olokho ephatheka kwaze kwafika isikhathi sokuthi uyaxineka ugogo. Ngaleso sikhathi mina naye kuphela ugogo nami ngaleso sikhathi ngiyafunda. Uthi ugogo eseshona naye segula wagcina esedlula emhlabeni. Udlula emhlabeni nje ugogo ushiya lamakotisha awu10 ushiya lamatekisi awu2 nemali ke into engangazi ke ngangazi ukuthi ugogo bayisegcina imali engango200,000 ebank nayo ke imali wayishiya. So kwaba yilezo zinto nje ezo3 manje bayishiwe izigaba izakho. No wathi seshiye lezo zinto ezo3 nje zaba u3 kanjalo lezo zinto. Angisho nje ukuthi kwangazona ezami ngalokho ngiyale nale ugogo wayicacisile ukuthi okwami naye umfowethu. Yes wayicacisile kuba uqamba ukuthi okwami naye umfowethu. Okay bafole information vele nawe uyakwazi ukugela kakuchazayo ukuthi ugogo washiya inani. Anifike ndawuva konke straight ngalendlela ayitsho ngayo straight ubafu. Okay. Yini ke engigejanisa kakhulu because wena uthi lapha ya kwi video yakhe kade uyenza uthena umfowenu ubone ngathi ufuna ukukubulala. Umfowethu ufike nje la yes ufike bengazi ukuthi ogogo nomkhulu bese bengasekho. Yes ubengazi but ke shothi kwakhona ahlangana nabaxoxa nabo ngale ngasese mina ngingazi. Angazi ke ingxoxweni zabo babe nani. Waqhamuka esewumuntu obengathi wazi yonke into noma okwaxoxa nomugogo wacacisela izinto lezi mina engangitshelwe zona. Yebo bakhona ababetsheliwe abanye kodwa indlela yaqhamuka ngayo ongiqhamuke sengidemand izinto esethi uyazi ukuthi kunezinto ezayishiyelwe thina sobabili yabo ekubeni wathe fika nje wayefike umuntu right sinakho ukuzwana sijabulelana ukuthi phela kade sagcinana kodwa utheme esehlala la amasonto ngiyacabanga kube sekudlula amasonto amabili esehlele ngambona eshintsha esengifuna izinto ethi uyazi ukuthi sashiyelwe izinto ziphi kani izinto bafu izinto zikhona baba ngengalokho ngiqamba amanga khona ngiyazi ukuthi okunye ukuthi nokuthi kodwa angalokho ngijikeleza ngishona le amatekisi omabili la ugogo ayisashiyile ngawadayisa kanjani bafu
why wadayisa ubewazi ukuthi kunomuntu wesibili ukhona kulento? Ngangasamthathisa kumuntu ukuthi umuntu wesibili wayisekhona ngoba ngangazi noma usaphila noma akaphili. So izinto engangiyithatha ngoba futhi yimi engangisele ngedwa la ekhaya. Njobe ngangisele ngedwa ekhaya ugogo wayinakeke so nganginaleyo nto ukuthi ukuba usakhona ngaba kaveli ngani yonke leminyaka. So ngangasathathisi ngokuthi ezethu sobabili izinto ngase ngithatha nje ukuthi kubusa mina. So ngadayisa amatekisi. Yini mhlambe isizathu sokwadayisa? Eyodwa yayisifile vele sihle la egcekeni. So njobe ihleli la egcekeni sengibona ukuthi kumuntu nami ongekho kakhulu ekuthenini ngifuna ukuba la kulomkhakha wamatekisi. Ngangasibona isidingo sokulokho ngiyilungisa. Ngayithatha ke ngayidayisa. Yasikwa ke go scrapyard ngase ngathola imali. Le yesibili ibisivele iqala ihlupha nayo. Ibisivele iqala ihlupha kanti nala ematekisini banokungixakazisa ukuthi ngeke bona bephikisane nomfana. So ngavele ngayidayisa ngenzela ukuthi ngivele ngisale nginokuthula. Yes nawo ngayidayisa ke nale yesibili. Amatekisi adayiswa. Bafo ukuphatha kanjani konke lokho? Hey, uza konke okuthethwa umfowethu kuye kwababhlungu. Kakhulu ngoba nami ndanilindele ukuthi kahle ngizofika zonke izinto zasekhaya zisame ngalendlela ndandizishiye ngawo straight. Kodwa kwathi ukuhamba kwexesha manifika hayi izinto aseyiyo lento bendiyifuna. Yeah. Bafo okay. Swabeka eceleni amatekisi. Okunye amakotishi ke. Hey, amakotishi nawo ke ngabe sengidayisa futhi nawo. Uzowadayiselana ke amakotishi phela ngoba khona akuphathwa umfana omncane njengazematekisini. Wadayisela namakotishi ngoba phela amakotishi investment nje yangunaphakade wadayisa. Kulula ukusho njalo uma into ekakhulukazi ingekho kwena noma ungabhekene nayo. Ngiyazi nje abantu bathathisa ukuthi amakotishi into efaka imali non stop. But ke la makotishi asekhaya kwakuyinkinga ngoba njobe u10 kakwenzeka kudlule mhlawumbe inyanga ezu3 kuhlala abantu abawu4 awu6 empty. So ngabona ukuthi lento le ingenisela imali kancane. Ngomuntu ke mina othanda ukugenerate imali fast. Ngithanda ukubona into imali iyenzeka fast manje ukuthi nginamakotisha awu6 anganamuntu kunawo 4 kuphela izinyanga zo2. Okay, wayidayisa ke amakotisha wabaza sathi imali ke wayo invest up la kuzoba khona imali generate kakhona fast. Angi investanga ndawo imali. Uthe uthanda ukuthi imali generate ke fast kanti imali generate wayina igenerate wayina enye awenzeni something ngemali ezo generate enye imali. Wenza njalo impela. But ke mina angizange ngenze njalo. Kwabaningi nje okuqhamukayo, kwabakuningi okuqhamukayo so ngayithatha ke leyo mali ngayisebenzisa yonke. Okay. Nezinto eziwu2 befana neshare amatekisi. Awu2 befana niwashare lamatekisi unetekisi. Imqasho amaroom awu10 befanele ube namaroom awu5 abe namaroom awu5 kodwa konke kuphelele ngakwena. Yena akakatholi lutho njalo. Angithi uyabona? Yes. Uthe kunemali u200,000 eyayikade ke isebank ibe kogogo wena ngithi. Yebo ngisho njalo. Iphi yona? Imali eyami ke kufana nothi eyami ke asingeke singayichazi nje le yami ake sichaze mhlawumbe yakhe ngoba vele ngeke sasiza ukuchaza ingcenye yami. So owakho 100,000 ngawuthatha ngawuboleka umalume ukuze ngangigwema nani ngangingasho nje ake ngisho ukuthi hayi ngoba ngangubeka ngoba ngilindele ukuthi uzobuya but ngoba umalume wayinedingo ngalezo ikhadi ngawuthatha ngawunika. So manje umalume ke naye kade ngangilokho ngimgqugqumezela ukuthi akangibuyisele ngowudinga hayi ngoba futhi ngithi awuzobekwa ubekelwe yena ubafu ngoba nami bese ngudinga futhi.
so umalume kuumuntu nje obonisekayo ukuthi ngeke into yakhe iyadonsa akuyabonakala ukuthi ngathi umuntu ozogcina sengayikhokhisho le mali so wakhe wagcina uphelela kumalume 100,000 waye kubo wakho phelela kumalume indaba ngabo wakho mhlawumbe usebenzise wena wakhe bese wakho unika kumalume ngizoyitheni ke le ngoba phela ngaleso sikhathi angithi ngangayihlukanisi vele ngokuthi ngithi owakhe so ngangithatha uhalf ngiboleka umalume ngisebenzisa lo wami so ngoba uqhamuke sekuvele kusekhona engudlile sengithatha lona ngithi lo okumalume uzobo wakhe ngoba le edliwe yimina ngeke isachazeleka and ngeke isakwazi ukubuya yes ilo ongokumalume esangaba nethuba lokuthi egcine uthola kuthiwa okay sinetekisi okumele ngifetha ayifika nga 5 rooms okumele ngifetha ufika nga 100,000 okumele ngifetha ufika sikubeka eceleni ke lokho nihlala emzini kagogo wenu benomkhulu wenu angithi bafu sihlala sonke okay umuzi ongakanani umuzi omkhulu impela mkhulu ne okay manje uplan ukuthi ubafazi sole kanjani izinto zakhe hayi sike saphikisana impela kodwa benginakho ukuthi ngishaya phansi ngonyawo ngoba phela bengekho sonke lesisikhathi ukuyisola nje benginganakho angifuni ukuqamba amanga ngoba ugogo uhlale nami engekho bafu so alikho icala engilindele ukubekelwa kulona kulezi zinto noma ngizidlile nje vele ugogo benakekelwa yimina noma kade segula izinto bezinakekelwa yimina ngoba kodwa besegula so angibengaboni incazelo ukuthi ngingachazela umuntu okay bafo zonke lezi zinto uyayifona ile tekisi ile mqasho u5 ile 100,000 uyawufona sizidinga zonke ezo zinto yebafo zona into ezisixabanisayo ngiya understand abafo but ngifuna lento siyikhulume ngokuba badala bowungekho sonke lesisikhathi and njoba ungekho bafu beungaziwa noma uzobuya noma ngeke uzobuye yini and bekungekho lula ukuthi abeke imali for umuntu angamazi noma uzobuya noma ngeke abuye yini ebe nezidingo zakhe izinquma akazithathile zokudayisa bedayisiswa ukuthi yena lezi zinto akayifuni njengamatekisi akawadingi bekungekho lula ukuthi athi akufonele mhlawumbe inamba yakho bengenayo angithi hayi bengenayo ifoni kwamaxesha angithi yabo zonke lezi imali ezemqasho ezane mhlawumbe ake sizibeke eceleni bafu yabona ake sizibeke eceleni bafu mhlawumbe ake sixabanele into ekhona manje njengoba nawe sowukhona into ekhona manje umuzi umuzi njengoba ukhona nje makwenzeka kuthiwa uyadayisa uno 50% uno 50% angazi noma wena ufuna kiwe ngo50-50 noma ufuna kiwe kanjani ayi ngoba ngatsho nithi sinobafo sike safikela kweyindawo lokuthi sizama basithengise noba ngumzi kodwa mina ngeke ndikwazi uba ubafo athenzile izinto ezingaka seyimoshe wamocha ekugqibeleni siphinde sichole 50-50 ngeke ikwazi ngeke because mina indlela endibona ngayo mina ngcono u80 kum yena sale no20 wakhe hayi kuyahlekwa noma kufika washo njalo bafu hayi bo hayi angihambiselani naleyo nto ebafu yangithi lasama ukulungisa usunezinto eziningi ozisebenzisile bafu angiyisebenzisile yes ozisebenzisile if usingabala le mali sibale u100,000 sibale amakotishi wait wadayisa ngamali ngoba ngangifuna imali eshesha ngawadayisa ngo35 amakotishi awu10 yes ubhemi unga wena hayi udli unga shuthi ayivele kufaka imali ehamba kancane ebafo mina ngikhuluma ngama rooms 10 rooms udayisa 35 kwakuphuthuma bhuti njobe kwakuphuthumani bafu zaziningi ima ngisele nayo yonke bafu kahle nosiqambela amanga kumuntu ngodayisa amakotisha awu10 ngo35,000 kwakuphuthunywa phi wayobhema phi kwakuphuthunywa bafu
35,000 amaruma u5 awu10 I mean hayi ngeke bhuti kodwa angivumelani nale ka 80-20 fanele uthi anginika ngalutho ku20 yini u20 kuningi sowakuzuza vele lo muzi kanti ubusenoba ubesenoba usele nawe kodwa kuno wakho wenu ukuba bengingekho ubuzoma ngabe lezi zinto ngayisameli ngabazimanga bafu Yeah. bezizoma indonga bongaguga nje ukuthi indonga bezizoma ekugugeni kwawo inzuzo bizoba isakhona inzuzo yani manje ukuthi mhlawumbe umudayisi uthola imali ethe xaxa angithi nemali bizothola uma usudayisa usugugeli bingeke ilingani nale esizodayisa ngayo manje okay wena ufuna kuba 50-50 mina ngifuna kube u50-50 nalo 50-50 ushwele ushwele ngoba mina kumele ngabe ngithola ongaphezulu ngoba mina bengihleli la ngigada izinto uyazi ngamakotishi uyazi ngamatekisi ukuthi itekisi khona wakwa ubamba umhlangano wawo njengoba usuzongitshela ukuthi ngadayisa imake ngibuze bafu uzuzeni ngalento ukubamba umhlangano nonga ubambi yina izuzile ngetekisi ngoba yikho angithi wena wazuza ngetekisi since ubuhamba imhlangano yamatekisi ngibona phela ebani ukuthi akatholanga lutho kuyini nani akakhohle vele njengoba ubushilo izinto ayifice ezingekho uma ekhohlwa izinto ayifice ezingekho noma sesidayisa umuzi akakususe emqondweni ukuthi khona izinto engike ngazidla mina sikhuluma ukuthi sidayisa umuzi ukhuluma ngalento ephathekayo uphinde ube nemali elingana neyakhe elingana neyakhe ifele yoma mase ngabuza ukuthi ifele yoma ubheka angithi sesidlulile ifele yoma ubheka hayi ngokweqiniso nje bafu uma ubuka ifele hayi bhuti phela la sikhuluma ngogogo wenu nobabili ngokulingana asikhulumi ngoma wakho sikhuluma ngogogo ozalo mabeni nobabili ziningi izinto bafoso uzisebenzisile kahle and then uma kuukuthi nithatha 50-50% ngicela ukuthi umzila wamatekisi uyoshintsha egameni lakho ufake egameni lakhe kanjani manje awunayo itekisi angithi mawukuthi ngithola 50-50 endlini manje idayisa thatha umzila at least unikeze yena hayi ngeke ayisebenzi yazi bafona into ekushaya iyodwa wena ushawa ukuthi ucabanga ukuthi lezi zinto kahle zakho yabo sithi uhlale lapha kulomuzi ucabanga ukuthi wena nje wena obalekile kanti kahle phela ubafakazi yambelanga walanda wathathwa ubaba wakhe okuyinto naye bekade ifuna ukuthi yenzeke ukuthi abuyele back you understand akushinodla kwavulwa ziyambela nje kwaba isinqumo somuntu omdala owaza komthatha ngenkani wahamba naye so bafuma ukuthi wena uthi 50-50 kuyilokhuzane kwilento kwindlu kushuthi ulokhuzane umzila wamatekisi uyakuyena phela kumele nilingane bafu sekukuningi okudlile nawe angithi ubhuti uthatha sidlule kwengikudlile bafu noma singadlula ukuthi iqiniso limile wakudla maku 50-50 endlini umzilo wakhe uma kuukuthi u8 mhlambe noma 70 mhlambe 70-30 wena kushuthi umzila ke kulungile uzobe wena nobabili ake sithi siyayivuma le ka 80-20 bathi ke njobe kume ukuthi siyayivuma ngisho ukuthi siyayivuma ngoba ngichene nezi ayikho into engiyincengile kuyena ayikho into engincenga ukuthi mhlawumbe singasala sihlekisana noma kanjani hayi akwazi ukukhuluma kanjalo bafa wait muzu ufuna ukuxabana naye ngoba usecacile ukuthi uyamsaba for the fact ukuthi ubizela uzela ingoba usaba ukuthi uzokubulala ngendlela obusho ngayo ubusaba nje ubuzela musu kwenza ngathi manje wena so strong awusabi musu ukwenza lokho and okunye ufuna ukuqonde futhi ukuthi ningane zabantu abalama nayo anikwazi ukulahlana inini esekumele nibhekane inini esekumele nilokhuzana nikhavana awukwazi ukuthi awuncenge lutho kuyena uyazi ukuthi sengibuye esibhedlela nganxa yakhe buyonzana esibhedlela njobe ngibhalele la uqeda kungishaya ufuna lezi zinto ngodlame wazi wangibeka isandla bafu umshayelani manje ukuthi bafo ungumuntu oqinele inhloko uthi ngoku umcelela into ukuthi bafo bekumele kwenzeke kanje ubafo uphikisana nayo yonke into ngoku nami ndagqibela senze into ebengingafuni ukuyenza ngoba ekugqibeleni kahle nami andazi bakwenzeke kanjani nanibone sendenzile kubafo okay wena bafufisa kwenzakaleni ngicela umtshele nawe kahle bafo waxolisa ngokumshaya hayi zange ngize ngixolise uyasibona isidingo
beningakasiboni kahle kahle isidingo sokuxolisa. ngicela uxolise bafa ngoba sizolungisa la ukushaya umfowenu akuyona into right. Kunzima kona bani ngathi ndiyamxolela ngoba egqibeleni akabi ikhonto seke wanilungisela yona phezulu kwezinto endizidingayo kahle kahle ezadliwa nguwe. Okay, sithe bafo sikubeka eceleni konke lokakudla. Sesikhuluma ngendaba yendlu ke manje ukuthi niyavumelana ngokuthi kumele idayiswe ilendlu. Wena uyafuna ukuthi idayiswe? Mina ndiyafuna ukuthi idayiswe. Wena uyafuna ukuthi idayiswe? Uzohlala laphi imidayisweni? Phela bafo uzobonzwa kanjani ngale mali ozoyithola? Uyabona ke manje sesibheka inzuzo ezakuyena yedwa. La ngisangenzeke ebe nabantwana ngibe nabantwana bazohlalaphi? Bafo. Kune income efana ngabe niyayakha la ngamatekisi nangemqasho wakudayisa konke lokho kwaphelela izeni. Fana ngabe ne income nini. Bazani nawo namhlanje through wena. Uyacabanga lokho? Hayi. Ngiyacabanga lokho. Okay. Sivumelana ngaliphi percent? Bafo ungawuvuma mhlawumbe noma u60-40 mhlawumbe ube na 60 abe na 40. Kodwa umzila ke makukanjalo maku 60-40 umzila uzoza ngakwena. Maku 50-50 50-50 maku 50-50 umzila uya ngakuyena futhi ubafo. Kodwa maku 80-20 ne maku 80-20 okusho ukuthi umzila kuzoba wena nobabili. Hayi kanti uthi kuzoba wami umzila meku 80-20. U20 angithi uza ngakwena ngithi. U80 uza ngakuyena. At least konke lokuya sekukhokhekile makuthi u8 uza ngakuyena. Then seningayiqala ke impilo entsha entweni nobabili because now wazuza engekho. Naye sekuyisikhathi sokuthi azuze lokuzuzayo. Kodwa umzila wona ke kuzoba wena nobabili because naye sekukhokhekile lokuya okwakudliwe isikhonyane esiwena. You understand? Hayi ke bafo. Mele ungigeze ngegazi walichitha la ekhaya. Sesingakhuluma exolise engigeze nje ngenkomo. Hayi bafo phela masukuba nehaba. Angisukuba nehaba bafo. Ngaba noma imbuzi lonto ngaba noma inkukhu. Ukushayana kwabantu abahlobene ngisho inkukhu. Inyongo nje inkukhu. Hayi inkomo. Musa ukuhashukela kuyena phela. Angisikahle kahle la sizolungisa. Musa ukuhashuka. Uhashukele kuyena. Thana wena bafo. Asambe ushaya inyama nishaya inyama nihambe nokosa nidla inyama emva kwaloko akugeza noma ngenkukhu lapho kuleyo lokhuzana wathi into ekakuyona impilo iqhubeke phambili. Eliphi percent ovumelana nalo wena? Hayi. Ngoba ngeke ngikwazi umnika umzila. Ngiyavumelana ukuthi singawuzama u80-20. Athatha u80%, uthatha u20% wendlu. Ngoba angifuni umzila kuthiwa wakhe yedwa. Ngiyavumelana nakho. Uhappy bafo? Hayi ngoba ngalendlela agqiba ngayo yena Shenke. Hayi undenza nami noko nibona ukuthi bafo kahle kahle ikhona into ahalala ukuninika yona. No, ngicabanga ukuthi ngibona ke nifike sizinto zikanje. Ngicabanga ukuthi ke mhlawumbe sizobona noma kusasa noma nini. Sekufanele sihambe ke manje siyobheka siyokhuluma nabantu mhlawumbe ekuyibona aba relevant to lezinto zokudayisa kwezindlu nama percent and stuff sibone ukuthi basithatha basisaphi ukuze sibone ukuthi mhlawumbe kuyenzeka yini. You understand? Yes, ngoba igama lakho likhona endlini angithi nawe futhi igama lakho likhona endlini. Bafowethu ilula nje lento. Ake siboneni mawukuthi ashuthi kusasa mhlawumbe ngoba kunama episode samele siwashuthi singaxhumana nani sibe sesihambeni ngoba kumele ngibe khona futhi sihambe nani yabo yeah bese ke sibone ukuthi siqhubeka kanjani ukuya phambili. Akuyavakala dad. Kuyazwakala or right bafo? I'm right. Right now bafo? Hayi ngizoba right. Yeke nike lento yokuhlaselana bafo ngicela so right ngeke ngenisalwa manje. Ake nihlale ngokuthula ke okwamanje ke. Ingakalungisi izolungiswa lento nibe right. Ngiyafisa kodwa bafuna unceseze ubafuna ukuthi wamshaya. Hayi ngoba nami nako kona uhamba kuhambe ndizisola. Yeah, waba wrong bafo. Ngoba kahle kahle nyane fanele uzalo ngendlela endanikhuliswe ngayo. Awuthiwa kahle kahle akumelanga nilwe. Yeah. Kodwa inhliziyo ayiphakelwa bafo. Hayi. Nami ndazibona sendenzile kodwa bafo. Uxolo. Yalamukela bafo. Hayi
ngoba uyayisola hayi umuntu uyaxolelwa. Igama le-TV Uhlanga Media kanti igama le-show ihwayi mina ebantwini bebonke ngani ukhetha ukuthi lobo buhlungu obuzwise mina. Indaba yamafa ke into esenza ukuthi abantu baze babulalana abanye. Indaba yamafa kubangwa nje amafa. Waqamba ingoma uchwanele ebhaca ethi "Wakukhona bangamilifa amadoda yasetshenzwe zwe." Kubalekile ukuzisebenzela. Ngoba uma ngabe uzolinda amafa ukuthi ekhaya abanokuthi vele mabefa mina ngizothola ukuthi ukufa ngeke uzucabanga ukuthi ngavele kufe wena kanti nje ulindile ifa. Umnikazi wefa aqhubeka phila. Uyabona? So engikushoyo ukuthi oma balengane bashona abanikazi balamafa ngoba abazali babo but sekusele zona. Le enye ke Eastern Cape le enye ikhona. So awunye umuntu uzobuza ukuthi bekumele ithole kanjani ingekho. But isifikile phela lezi zinto nayo beyinayo ishare kuzona. Uyabo? Kufanele egcineni kosuku kube khona ekutholayo. Asazi ke mhlawumbe noma siyenze ngendlela eright yini le percent la khona but ngicabanga ukuthi mina ngokwami right because lo munye sekukuninga kusebenzisile and kuninga kumoshile ebengafanele kumoshakala. Uyabona? Imboni yamatekisi imboni eqhubekayo ayipheli. Okwakho ukuthi ulungise okukhona uqhubeke ngako until kube khona okusha noma ungawadayisa amalokhuzana amakotishi kunalokho wenza indlela ongalungisa ngayo nendlela engenza ukuthi umuntu imiqasho yakho mhlambe ibe interesting umuntu athi hey ngiyoqasha lapha ngoba kunomehluko akufani nalapha yalapha kunje la kungcono kunakhona more especially into efana no safe kube safe khona ukwazi ukuthi okay lapha ya kubiwe lapha yana kunogesi okhanyayo lapha yana kunjani but mongazilungisa lezo zinto vele abantu bazohamba. Uyabona? Awukho umqasho khona ekuthiwa abantu abekho kona ngaphandle manginento ebhedayo ethiza abantu abangahambisani na kufana nokuthi kuthiwe naye umqasho kodwa ayinagesi ugesi uyahamba unona uhamba amasonto awu3 faka isolar system kuzoba right. Uyabona? So akube khona indlela owenza ngayo. So ke lilonke abafana siyathemba ukuthi bazoba right. Uyambona umfana ubuyile manje njobe ebuyile uzimethele ngokuzohlala naye kukubo la xabu